And welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje, bazala bami zitho, it's about uMusa Mseleku. UMusa Mseleku has finally posted Umcebo Kayise. So if you don't know Umcebo Kayise, it's umntana kaTirelo and uMpumelelo. You know uTirelo noMpumelelo, God has blessed them ngomntwana ngoJune and we've seen i-pregnancy yabo from Izingane Zesithembu. So uMusa Mseleku has posted isithombe sesizukulu sakhe on his Instagram and nje simply appreciating uTirelo for giving him isizukulu somfana, nje isizukulu, ingathi isizukulu somfana, for giving him isizukulu. One thing about uMusa Mseleku, guys, uMusa Mseleku uyabahlonipha abantu besifazane and umuntu angasho lokho akushoyo, but when comes to abomama, abo-baby mama, you can see ukuthi uyayilwa lento leyo ukuthi umuntu uzovela azalisa umuntu amshiye, you understand? As naye ahlala asho ukuthi yena umuntu oyomithela umntanakhe uyomshada. Wamithisa umntana omunye umuntu, waphekisa ngaphandle, uyamshada loyo mntana lo and akanamntana kaMseleku ozokhulela kwemunye umuzi, which is something sibona even nakwakhe because unabantwana aba angashadanga nabo mama abo but bakhulela kwakhe endlini. For that thing nje, mina ngiyamhlonipha uMusa Mseleku, uyindoda, because we know ukuthi there are a lot of fathers, abantu abaningi umntana wakhe uzopractice kube ubaba ophikela umntana wakhe, but yena he's different makuza kuleyo part. And nje leyo nto leyo futhi ngabe uyimfaka enkingeni because umuntu makafuna ukungena kaMseleku kuzovela aphregele uMpumelelo, azi ukuthi, you know what, ngiyazi nje ngizovele ngishade. But ke guys, on that part ngiyazilalela. That is all for today, bazala bakamzitho. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.